Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Khumbula bekade sibambe la kwivideo yethu edlulile kade sikhuluma kakhulu ngawo ama-probability namanje sisahleli phezu kwawo ama-probability. Khumbula u-probability wethu uqonda ukuthini? Ukuhlawumbisa. Siyazidlalela-ke lana nje sizibheka ukuthi la nje bade sibheka ukuthi amathuba bangase kuthiwe kuyiqiniso na ukuthi ngaba namathuba ancase a-80%. Uma ukuthi ngizodlala umdlalo wami wokutshinga ibhola lami umugqa noma kwi-row. Sibheka lokho bese ibambe lapha ku-51.2% wempumelelo. Ungixolele ubunono ngathi anginabo namuhla. Ngibhale ngapha kuthi singaba nepoint elingemuva elilodwa ncase athi ngisuse lokho. Ngise ngbo ngaba no 01 01 ukuthi mhlawumbe 01 mhlawumbe wethuba uthi ngikorile noma okwesibili ukukora kwami okuhamba kuyephi okuhamba kuphikise ubani u-80% wami lo bengiyinike wona ukuthi ngingase ngikore mhlambe ngo-80%. Ngase kubonakala kuyinto enjani? Kuyinto eyiphutha lelo. Okusho ukuthi ngabe sengibhala uphawu lapha lombuzo ukuthi ingabe ubani owinayo ncase ngisusile lapha. Ngifuna ukubhala ukuthi tie. Angenzeni uthisha wami wesingisi ngingakwazi ukubhala kanje. Ngifuna ukubhala ukuthi tie kusho ukuthi kube nokubambana. Ngubone mhlawumbe ebholeni bakuthiwe bobabili bathole 1-1 basuke bebambene ke nalana ke sibambene. Ngenze ukuthi mhlambe ngingabambana emathuba ami ukuthi ngikore angabambana. Kuyenzeka into enjengaleyo. Ukuze ubone nawe ukuthi basebenza nangama-probability. Akusiyona indaba ukuthi njalo uhlezi uthola ukuthi 20% amathuba okuphumelela u8 okungaphumeleli. Cha, uyakuthola nokubambana ukuthi ukubili kube u30-30, kokubili kube u60-60, kokubili kube u50-50. Ukujwayelekile kakhulu u50-50. Asiboneke. Ngizama ukubhala la angazi noma ukuthi mhlawumbe uyabona sisakahle u01 ukuthi ngenzeka ngingalifaki ibhola lami. Ngise ngifuna ukususa la. Manje kwasisusa ngamacuzucuzu nje ngoba ngifuna ukususa konke phela. Susa. Ukususa kahle konke kube khona ithuba lokuthi sidlale ngokunye okulandelayo. Asithi la ngino 50%. Mase ngino 80%. Kusebenza ngawo 80%. Ukuthi kungangeni ibhola leli engizama ukulifaka. Kungangeni ibhola leli engizama ukulifaka. Kusho ukuthi ngino 20% wani? Tema ibhali kahle namhlanje. Akuveli kahle. Kusho ukuthi ngino 20% wani? Ukuthi amabhola nakhona ngangena. Imphumela la iyatshelana. Abona nje ngesikhathi ungitshela ukuthi 80% kuyaphumelela kusho ukuthi 20% akuphumeleli. Bawuthi 20% kuyaphumelela kusho ukuthi 80% akuphumeleki. Akuphumeleli. Ngoba noma sidlala ngayo athi 20 times 20 times 0.20 singabe no 0.04 times 2 osipha u8. 8 basithanda singafaka u0 emva kwakhona ukuze kucace ukuthi akukho okusemva kwako. Sibe no 0.008. Noma sesingasam zama ukuqonda ngqo kuloko esikwenzayo njengoba sesino 0.8% ukuthi nje sithole umqondo
ngiyacela ukuthi nje sike sithole umqondo kuwo lama video esiwenzayo. Ukubamba umqondo wama probability. Ukuze ngoba uyabona ukubamba imiphumela akukusizi ngalutho lokho. Ngoba uyobuza umbuzo ongafani nalosinawo la. Ukubamba umqondo ngona kuzosiza kakhulu. Singaphinde siguqule ngokuthini basithi 100 lo 99.2 suthathapi sukuthatha ekutheni isitheni singathi 100% minus 8% esitholana u99.2%. Kalula nje ngikubona kuyinto engazwakali leyo. Kalula kamnandi nje kanjalo. Ngibona singadlulela ngapha. Sigoqolo. Kupho kunye okubalekile simele sikwehlise. Ngoba sithe 4% amathuba ukuthi singakori ayish kuye kulo muqa sifisa ukufaka kuona bese sivulele lele logo sathi 96% okusho ukuthi na kanjani ngangena elilodwa ibhola lethu. Waba uthi 4% ngeke uphumelele kusho ukuthi uba usele 100 minus 4 96 kusho ukuthi kusele bani kusele u96% ukuthini sakhona okunjani okungangena. Kuyiqiniso lokho. Kuyiqiniso. Uyobe ungakhulumi into enjani into eyiphutha. Angazi isikhala la asisekho kahle bengifuna ukubona ukuthi isikhala singasithola nesinye esigezekile. Ngibona ukuthi nesikhathi siyasivumela yini ukuthi sithi ukudlala nje ngesibonelo esinye noma uthi ngiba ithanda ukuphathwa umkhuhlane lento yami namhlanje ithanda ukunganyakazi nje kahle ngendlela engifisa ukuthi inyakaze ngayo nangendlela esijwayele ukusebenza ngayo. Thi ngiba ukuthi sizokwazi ukuthi sidlule ngoba phela sisithanda nokudliwana isikhathi into yethu ingasukumi noma ingathi ukunyakaza kahle. Kodwa-ke angithemba ukuthi uyawubona umqondo ukuthi noma usuwenza ama-probability kuyenzeka ukuthi uthole ukuhlawumbisa ukuthi uthola isisindo esikhulu esithi kuzophumelela isisindo esikhulu ukuthi akuphumeleli nakanjalo ngokuncane. Ngenzeka futhi uthola ukuthini ukuthi kuyabambana lokho engikubhalela lapha ukuthini ukuthi kunetie. Kusho ukuthi kuyabambana. Kuyenzeka nanokuthi uthole izinto ezinjengalezo. Asithi ukubona ukuthi izisebenze kahle. Asibona ukuthi kulesikhashana singathi kufaka nje ngikhulu ukusheshsha nje. Hawu sesicishe sadleka. Anani sesicishe sadleka sidlekile nje isikhathi. Ebese ngasebenzisa sizama ukukhuluma ngama-probability. Angithemba ukuthi uhambo lwethu sesihambile siwenza lama-probability umqondo usekuyakhanya manje sekukhanya kangconywana ukuthi nama-probability nanokuthi usungakwazi ukuzimela wedwa ngawo. Kodwa khululeka sophinde senze nezinye izibonelo zawo. Asithi-ke ngine-probability la 27 ngivule ibhokisi ngizama ukukhipha ngipense impendulo zami noma isibalo sami zama ukusenza kwibhokisi. Ngadliwa isikhathi la ngithi nangapha ngivulele umuqa ngizama ukugcwalisela nangapha ngithi kodwa khululeka uma singaqedanga ngapha singadlulela nakwenye ivideo soqhubeka khona. Kodwa asidlulele okungenani sesidwebile sobe sisebenza ngako munye ungena umunye yavaleka. Yebo ikhala zami lesokuqala nalesokugcina azilingani kahle kodwa akusengenani. Sifuna ukuzolanda umqondo la noma sifuna ukuzodwebela vele esisebenza ngako singaze sikhathazeke kakhulu ngendaba yomdwebo. Sifake inamba zethu 5 6 ezobe sesilindele sithi D1 ngala 3 4 5 6 sithi
u-D2 soqhubeka sisebenze ngalokho.